Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni imbukeli ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphathele kamathiza omkhokha izinto nje okumele ke siyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ke la ngendaba ke thinta uMabusi naye ke lapha uNomkhosi. So kumathiza ke baveza ukuthi ke uNokubonga uzozama ukuthi ke hlanganise uMabusi benaye ke lapha uNomkhosi ukuze ke belungise izinto. Kuzoba nzima ukuthi ke belungise izinto uma ke behlangana njengoba kuNomkhosi uzokhwela ke dilike kuyena kuMabusi izinto kazobe ezikhuluma zizobeke zingezinhle kahle. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke thinta uMamzobe so kumathiza ke baveza ukuthi ke uMamzobe uzogejana kanzima benodifa njengoba kuMamzobe ezothatha ke imoto yakwaGumede eyoyinika ke uKhulekani engavumelananga nodifa. Izomcasula kakhulu udifa leyo ukuthi ke uMamzobe uphisane ngemonto. Udifa kuzozeke ehambe kuye uKhulekani eyozilandela imonto. Ngidlule ngiyelapha kwindaba ke thinta uSiphamandla benaye ke uKhulekani. So kumathiza ke baveza ukuthi ke uSiphamandla uzonqaba ukuhlangana noKhulekani benaye ke lapha uNomkhosi. Baphinde baveza ukuthi ke uKhulekani uzobona ke linye iside la Nomkhosi akangalazi. Uzoziveza kuNomkhosi ubuyena. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke uSifociya uzokwenza okungalindelekile uzokhothamela uKhulekani. Impi ephakathi kwakhe uSiphamandla benaye kuKhulekani izoqhubeka and ke uMaphalala uzobeke seboniswa ifu elimnyama nenhlekelele kodwa kuzobe engaqondisisi kahle ukuthi ke lento ichazani. Kunjalo ke mbukeli aphela lapha ke amathiza kuleli viki ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe ake ngithi ke danke ngiyazibongela.